Haleluya. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Mighty Jesus. Siyongena ezwini lenkosi bazalwane, siyakhuleka. Moya oyingcwele, moya oyinkazimulo, moya onamandla, moya ophilayo, phefumulela izwi lakho. Baba wethu oyingcwele, sayongena kubantwana bakho. Liphile Nkosi, libe izwi elinamandla. We thank you, Father. I bless your name in the mighty name of Jesus. Amen. Bazalwane, siyongena ezwini lenkosi. Haleluya. Siyofunda kwabaseRoma 8 evesini lika-14. Yona ifundeka kanje. Ngokuba bonke abaholwa ngumoya kaNkulunkulu, labo bangabantwana bakaNkulunkulu. Ngokuba anamukeliswanga umoya wobugcili ukuba nibuye nesabe, kepha namukelisiwe umoya wobuntwana esimemeza ngaye sithi Abba Baba. Yena loyo moya ufakaza ngathi kanye nomoya wethu ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Haleluya. Bazalwane, samukeliswa umoya ongcwele. Uma samukela insindiso, samukeliswa umoya kaNkulunkulu, yavuseleleka impilo yethu. Okwakudala kwasuswa kwaqala kabusha. Lithi iBhayibheli, ababuyele eNkosini, ababuyela kuKristu Jesu, abamukela inkosi, abaphendukayo, abasindiswayo, abamukeliswa amandla kaJehova, abavuma isono bese bayahlanzwa. Lithi iBhayibheli bavuma ngomlomo wabo. Haleluya bazalwane. Lithi bathola amandla amasha, bathola the new platform bazalwane, bathola isisekelo esisha, bathola isinyathelo esisha. uJehova bazalwane, uma abantwana bakhe bamukela insindiso, ubanikeza the other another level. Haleluya. Wenza undlala ubusha labanyathela khona. Haleluya. Upave their way bazalwane, uyasipavela indlela yethu uJehova sisemhlabeni, kodwa ayipave indlela bazalwane, sinyathele ngokukholwa, sinyathele sinethemba. Ngokwamukela insindiso bazalwane, ziyatshintsha izinto, isimo siyatshintsha, umqondo uyatshintshwa, konke okukuwe bazalwane kuyatshintsha. Umoya kaJehova uqala kabusha empilweni yomuntu, uJehova udala okusha. Manje namhlanje mama sifunda nalizwi bazalwane, lithi abamukelisiwe amandla kaJehova, abamukelisiwe umoya oyingcwele, uyafika angene umoya kaJehova phakathi kwabo bazalwane, aqale operate empilweni yomuntu. Mighty Jesus. Haleluya bazalwane. Umqala kabusha umuntu uNkulunkulu, amlungisise ngonkazimulo. Lo moya ongena kuye, lo moya oyimvuselelo kuye, le nsindiso bazalwane imqale kabusha, imlungisise bazalwane, yenze okusha ngaphakathi kwakhe, yenze abe yisidalwa esisha phambi kwenkosi. Haleluya bazalwane. Lithi iBhayibheli uma samukelisiwe umoya kaNkulunkulu, bazalwane, sikanye noKristu. Haleluya. Sifihle kanye newundlu likaNkulunkulu. Haleluya. Amandla siwathola kuye. He supply everything. Konke bazalwane esikwenzayo, konke kuvela kuye, kuvela ngenxa yomusa wakhe. Mighty Jesus. Haleluya bazalwane. Abamukelisiwe insindiso, abamukela insindiso, bamukelisa umoya kaJehova. Umoya kaJehova thatha indawo phakathi kwawo bazalwane, phakathi lwethu lingatholi ukuthula. Haleluya bazalwane. Ile nkazimulo kaJehova esiyithwele ngaphakathi kithi, lo moya kaJehova ongaphakathi bazalwane, ongaphakathi kithi, osiholayo. Elithi iBhayibheli uma samukele lo moya wemfihlakalo, lo moya kaNkulunkulu ongaphakathi kithi, akusakhulumi bazalwane umzalwane wasezweni, kodwa kukhuluma izwi likaNkulunkulu, kukhuluma uqobo lukaNkulunkulu. uJehova uyangenelela enhliziyweni yomntwana omethembayo. uJehova uyangenelela phakathi kwamakholwa uma behamba bemesaba uJehova endleleni yokukholwa. Liyangenelela iwundlu lenkosi, athathe indawo uJehova phezu kwempilo zabo, abakhanyisele bazalwane, abapavele the way egameni likaJesu. Azenze izinto zibe lula emhlabeni, kubonakala zingekho lula, kodwa uJehova azenze izinto bazalwane zibe lula, ayivule indlela umoya kaNkulunkulu, avule indlela uJehova, asuse amatshe phambi komzalwane. oyinikele kuNkulunkulu, ohamba ngokukholwa, uJehova ayenze izinto, ayenze imangaliso, aguqule isimo esinzima, haleluya, sibe isibusiso kubo bonke abamethembayo. Haleluya, uyayivula indlela noma isimo sinzima kangakanani, kodwa uma kufika umoya kaNkulunkulu, uma kufika iwundlo kuleso simo, izinto ziyawutshintsha, indlela iyakhanya, bazalwane. Ingakho nantambama namhlanje umoya kaJehova ongaphakathi kwithi makangafi, bazalwane, makungathuli emhlabeni. Sithwele umoya wemfihlakalo, sithwele umoya kaJehova. Masikhulume ukuphila, izinto zize zitshintshe, haleluya. Naphakathi kwezimo masikhuleke ngokukholwa, ziyawutshintsha izinto. Ukungatshintshi kwezinto, bazalwane, ukuthi asinikelanga, haleluya, asinikelanga ngempela ngempela. Asikhuleki, bazalwane, semethemba, kodwa sikhuleka sibheke lesimo, kanti lithi izwi lenkosi masendlule kulesi simo, sindlulele enkosini, ngoba amandla ethu akuKristu Jesu. Haleluya. Uthi uJehova, "Spread my word, I will do the work." You don't have to do the work, just spread my word, I will do the work. Haleluya, my teachers. Ingakho, bazalwane, uma sikhulekela izimo emfihlakalweni, ekusitheleni, uma sikhuleka sisekusitheleni, sijulile, bazalwane, sendlulile phezu kwesimo, sadlulela ngale kuJesu, bazalwane, ziyatshintsha izinto, ngoba uthi, "Pray, I will answer your prayer." Akasho ukuthi pray and look, haleluya. Uthi, "Pray and wait in me." Haleluya. Akasho uJehova ukuthi sikhuleke uma izinto zingatshintshi bese